Living positively, living positive, living positively, living positive. Molweni, namkelekile kuSiyayinqoba Bhitit, inkqubo yawo wonke ubani ophila nentsholongwane kagawulayo. Abalingane bethu, izihlobo, abantu esisebenza nabo kunye nabasebenzi bezempilo. Ndingunokubonga yawa kwaye ndiphila ngokuphandle nentsholongwane kagawulayo. Ama-Muslim nama-Jewish wona olusa abantwana babo emva kokuba bezelwe. Masibuyele eKZN siyodibana nomama owagqiba kwelokolusa unyana wakhe phambi kokuba abe neminyaka emibini. Namhlanje silapha eMlazi eThekwini kwa G-section sizokhuluma noZolashezi owakhetha ukuthi asoke ingane yakhe isencane. Lalela njoba esilandisa ukuthi lokhu wayekwenzelana. Ungabe uThabiso wamsoka eneminyaka emingaki? uThabiso ngamsoka esesemncane wayenonyaka nenyanga eziwu5 if I'm not mistaken. Zolacela isichazele ukuthi izini izizathu ezenza ukuthi usoka uThabiso esemncane kangaka ngeminyaka. uThabiso ngamsoka esemncane ngoba ubaba wakhe umXhosa and unenkuba nenkolelo yokuthi ufanele at some stage eminyakeni ethize umuntu ahamba ayosoka entabeni ayosokwa. So ngabuka izinto ezenzakala entabeni ukuthi abantu bayahamba baya entabeni babuye bengaphi abanye bayashona and abanye izinto ezisetshenziswa laphana azikho sterilized. Kuningi nje okwenzakalayo, so ngabona ukuthi ngeke kuze kube right for umntana wami. Njengoba wakhe ngakubona kungekho right mina ngase ngenza research ukuthi ngakwazi ukuthi ngimenze esibhedlela kule age ayikuyona lezo sikhathi ngoba ngangifuna ukwenza as soon as possible athe qambe efike leyo age ukuthi usenziwe, and then ngathola ukuthi esibhedlela bayakwazi and ngase ngihamba ngomenza akhe esibhedlela. Njengoba uthi wamenza, ingabe ubaba wakhe wathini kulo? Ingabe wahambiselana nesinqumo sakho wasithatha? Wayengathandi ngathi nje wayengakuzwisisisi kahle. No, wayengakuzwa nje at all. And engakufuni ngoba unenkolelo ukuthi kumele kwenziwa ngalendlela naye enziwa ngayo nobaba bakhe abenziwa ngayo. Kwa cause a conflict between us, but ke ngaqinisa ikhanda ngathi ngizokwenza. Shabala cela usichazele mayelana nohlelo olusha enihlongozayo lokuthi kusikhamsazi izingane ezincane. Ngizoqala ngithi uhlelo lokusoka siliqalile ngonyaka odlule emva kokuba isilo sicelile ukuthi siliqale. Emva kwaloko kwabonakala ukuthi uma ubheka amaphepha nescience kuyaprove ukuthi ama corporations amaningi asafe umenziwa einganeni then enziwa kubantu abadala neingane kodwa esezingaphezulu kwama units. Now kubonakala ukuthi even kwi circumcision uma kwenziwe circumcision emntwaneni esemncane kungenzeka ama risk akhona abe mancane kunokuba lwenziwe emntwini esemdala. Sitshele ngezizathu ezisemqoka ezenza ukuthi nifune ukwenza lolu hlelo. Sibonile ukuthi ukwenza i-circumcision kuyayinciphisa i-HIV, i-risk yokuthola i-HIV. Njoba ikunciphisa leyo risk, kukuhle kakhulu mangabe sizokwenza i-circumcision emntwaneni ngoba umntwana once wesinciphisa i-risk yokuthola i-HIV, okwesibili siyinciphisa ngalesikhathi vele amathuba ukuthi umntwana abe nama complications emancane. So sakubona ukuthi uma siyenza manje circumcision sizobe save impilo yakhe umntwana engakaqali ukuhlangana nabanye abantwana sexually, engakaqali futhi ukuba nezinye izinto ezingamfaka kwi-risk uma kwenza operation kuyena. So sitheke asibone ukuthi singaliqala indelo hlelo kulesikhathi samanje electively.